Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Namhlanje sobheka uhlelo lwesiZulu, uhlelo lohlelo-misho lwesiZulu. Yikho esokubheka namhlanje. Lolu hlelo umsebenzi walo ukuthi lihlele imisho yesiZulu. Uma uloba umusho wesiZulu kulolu hlelo, lolu hlelo liyasho ukuthi igama ngalinye kulowo musho ingabe liyibizo noma liyisenzo noma liyisandiso. Sobuka lolo hlelo lolo namhlanje olwenza loyo msebenzi loyo. Ngaphambi kokuba-ke silibone uhlelo, ake sibone kancane sibone amathumbu alo uhlelo, silibone ukuthi lwakheke kanjani. Lolu hlelo-ke lwakhiwe kusetshenziswa uhlelo lwePython. Lolu hlelo lude kakhulu. Ngithathe nje ingxenyana encane yalolu hlelo ukuze kwakheke isithombe sibone ukuthi uhlelo lwakheke kanjani, lunjani. Into ebalulekile la eyakha lolu hlelo, insizanhlelo u-NLTK. NLTK yiwo osiza uhlelo ukuthi ukwazi ukufunda amagama. Ebese-ke ngensizanhlelo NLTK, ebese-ke amagama ayakwazi ukuthi-ke ahleleke ngokuba mhlambe ibizo noma isenzo noma isandiso kanjalo kanjalo. Enye insizanhlelo ebalulekile la CFG, context free grammars. Insizanhlelo leyo ebalulekile engaphansi kuka NLTK. Ekakhulukazi esiNgisini kulula ukuhlela imisho olimini olufana nolwesiNgisi. Ngoba imithetho yolimi lwesiNgisi iyaziwa. Kepha-ke imithetho yezilimi ezifana nolimi lwesiZulu ayaziwa kahle hle. Ngakho-ke ingakho insizanhlelo efana no-CFG ibalulekile ukuze sikwazi ukuthi uma umthetho wolimi ungaziwa, umthetho wohlelo wolimi ungaziwa kahle, kungasetshenziswa insizanhlelo CFG ukuze uhlelo yize noma uhlelo lungawazi umthetho wolimi, kodwa uhlelo lungakwazi ukuthi lihlele imisho noma imithetho yolimi ingaziwa kahle. Uhlelo lungakwazi ngaphansi kwa-CFG, uhlelo lungakwazi ukuthi lihlele imisho leyo yalolo limi lolo. Ngakho-ke lezi insizanhlelo ezibalulekile la ezisetshenzisiweyo. Ake sibone ubuso bohlelo, sibone ukuthi uhlelo lubukeka kanjani. Nansi-ke inkundla yohlelo. Lelu uhlelo lohlelo-misho lwesiZulu. Uma-ke umuntu esebenzisa lolu hlelo angaloba la umusho lowo ebese eciphiza nansi inkinobho. Emva kwalokho uhlelo lube seluveza, seluhlela lowo musho loyo obhaliwe. Ake sibone ukuthi lokhu kusebenza kanjani. Nakhu-ke la ohlelweni la siyabona umusho ukuthi usulotshiwe. Manje sesifuna ukwazi, sesifanele siwuhleleke lo musho lo, sibone ukuthi masuhlelekile ngokohlelo lwawo ubukeka kanjani. Emva kokuba usulotshiwe lo musho kube sekucitshizwa nansi inkinobho. Ebese-ke sibona uhlelo lwalo ukuthi lubuka kanjani, noma-ke uhlelo lomusho. Lapha-ke kucitshizwa, emva kokucitshizwa kwale nkinobho le, uhlelo-ke lube seluhlela. Sekuvela umusho usuhleliwe kanje. Lapha siyabona-ke ukuthi igama elithi umama ibizo, kanye igama elithi pheka liyisenzo, bese futhi siyabona la ukuthi igama elithi ukudla nalo futhi liyibizo. La lo S lo la phezulu kumele ukuthi sentence, okusho ukuthi lona
kumusho uma usuphelela. Ya, ayilokho nje kuphela. Inhloso yalesi sethulo bekuwukuveza lohlelo misho lwesiZulu nangokuveza futhi ukuthi lolu hlelo lwakheke kanjani noma lwakhiwa kanjani. Ake sibonge. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.